uvulele icala elisha ngokufa komyeni wakhe okungaqondakali uNesi waseHluhluwe osebenza eGoli, osolwa ngokuba nesandla ekufeni kwentombazanyana ebekade isebenzisa kwakhe eyilande kwaNongoma, eyafa ngoba efuna kuphuma u6 million womshwalense ayekade ikhave ngawo le ntombazane. Isidumbu sale ntombazane sathola silimele sihlahle endaweni kaDoti kuthiwa kuNesi umbika uyitshela abakubo kwentombazane ngokufa kwayo, wathi umphakathi obudiniwe isola ngokweba. Le ntombazane wayeyikhave ezinkampanini zomshwalense ezintathu okuyi-King Price, Stegen Life ne-Outsurance. Lezi zinkampani zazokukhokhela noma-ke zazizokhokha ngokuphindiwe uma umuntu-ke efe ngengozi. Intombazane yabulawa uSimon Mogale owayethenjiswe u60,000 wagcina-ke ekhokhelwe u9,000. Zindaba-ke lezi ey'thinta abantu abaningi sebeqalile baphawula ngazo ey'nkundleni zokuxhumana. Mina wengane kwethu ofisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho uthi wena cabangani ngalolu daba. Asihlangane lapha kwi-comment section.